ngithe mangifika la arena laba abathe i-tavern ngithe mangifika la kwanetha imvula mayinetha ngakhumbula the last time sidlala namaRoma. Last time sidlala namaRoma Gallants kwenzakalani? Imvula yanetha kwamisa igame kwanetha ama-goals after. I was expecting ama-goals ukuthi anethe, but awanethanga the way of my expectation, but i-win sitholile. Manje ke njengoba sitholile i-win siyahamba ke manje. Asagadli man. Sesithi. Yeah. Sesiqondele khona ongekho la. Uyabona manje ngizoshaya inyoni ezithu ngetshelele eli-1. Ngithi mpa ngithatha i-league ngihambe. Qedile. Ngiyagijima manje ne-league. Uyabona i-league ngikuthathe konke manje. Wonke amakhaphu abangibeke kuwo ngiwathathile ngaphandle kwekefi ke engisheshe ngaphuma. Yes. Kodwa i-PSL Cups ngihamba nawo kanjalo ngilongithi ngiyancenga ngilongithi njengamanje ngicollecte i3 points ezongcollectisa another 3 points ngilandele another 3 points makuphela lenyanga le enama data shotayo ngiyobe mina ngingaphezulu ngama points laba bazoba bashota ngama points ngoba sikwenyanga yama data shotayo. Lale kukhona into ecommon ngeKaizer Chiefs neSundowns. Sidlala nabo nge-18 nge-28 mangathi uyabhekisisa mina ngiku-number 1 angithi engidlala naye nge-18 ukubani number 1 from phansi kwami odlala nge-28 uku-number 2 phansi kwami. Uyayizwa lento? Yeah manje mina ngizocollect nje ngizokuyacollect kamnandi kanjani ngiyahamba le sekweyami i-league abavume angeke ngihlale ku-number 2 3 years in a row bese ingeke manje iSundowns engasekho ngihamba nayo le. Angitshele bhuti wami nge-man of the match yakho namhlanje. Uyabona i-man of the match ngizoqala ngokuthi ngise kubalandeli be-Orlando Pirates. Abalandeli be-Orlando Pirates baze in numbers. Yes, asiyenzanga i-sold out today. I understand because it's a game Wednesday, it's a game nge-28. But abalandeli bazile in numbers. They sang ukuthi Pirates iwine namhlanje. Bese siya ku game obviously so inika umcaptain wama 2000 ngoba uprovile again ukuthi 3 times in a row angayenza ukuthi abe i-man of the match. Nathi futhi 3 times in a row we can make it ukuthi si continue ngokuthatha uyangithola. Yazi bhuti wami khona enye into nje ukukhuluma ngocollect ama point. Orlando Pirates agcine no concede goal. Yo hey osho ukuthi ngiyakubheka mina lokho ngibuza wena ukuthi agcine no concede goal ku league. Hayi asike sibuze umngani wami ngiyazi ukuthi yena uyo ogadi Pirates more than mina. Uyagada lezi zinto lezo. Okokuqala mfethu ukhuluma noVuyo GP. Yeah yazi mfethu ngithanda